Yabona manje ngantshela nabathi this is the last kick of a dying horse. Mangibuka ama-branch ANC ngendlela afe ngayo. Mangibuka nenkokhelo eziphezulu ngendlela ezithule ngayo. Mangibuka i-service delivery ngendlela eslowly ngayo. Umuntu omnyama udiniwe, umuntu omnyama ukhathele. And kusese ukukhathala kwakhe 30 years. You cannot be tired in 30 years. You cannot be tired in 30 years. Bekithi ma comrades singalahli ithemba. Abaholayo nabaseyikhundleni eziphezulu nabantu abadeliver nabantu abasekelayo abasayinayo izinto ezithize abachubeke babe nethemba lokuthi basazoyigucula South Africa ngalendlela yokuyiyo. Phela manje uma ngabe sesithi we tired izandla sibeka phansi sithabela ungababuye basidefeat. And kunzima ukubuya komlungu eSouth Africa. Ngoba niyayibona nani apartheid system sengakapheli. Isesenza imidlalo. Uma nizovumela ukuthi abelungu babuye kithi phezulu kwethu manje comrade of the comrades. We won one. Next we win the fight. We are going back to our roots. That is why izindlela zethu elokushini zibuyela zibe umgwaqo ofana nomgwaqo inkomo emakhaya ngoba vele lento yesikhuntere thina besingayazi. Lento yesikhuntere yaziwa belungu. Ngibhlungu I'm so worried kulabantu abafayithela ukuthi abantu bazodla ezikhundleni zabanye abantu befune kube yibo ababusayo. And labantu bebanephupho ngeSouth Africa bebayibonile into bayipopora ngembobo encane South Africa isazoba nje. Manje kulwa umphakathi kulwa amaphoyisa kulwa kanti konakalepi South Africa kwenzakaleni. Yini efanele ukuthi siyenze singabantu amasizizwana sodwa angazi. Zozwa ke bazongithuka anya lona khehla njenje yana ANC lamasimba because you didn't there zange ube lapha for struggle. So uzokhuluma okuthandayo asinankinga thina. Asinankinga siyazi ukuthi bonakalaphi futhi. Ayilime zetsheni ma comrade ayilime. Sobona ngonyaka uzayo kwenzakalana. Khathele mina.